Welcome to Savor Time, everyone. Buckle up for a ride as we enjoy amusing videos showcasing individuals from various regions across the nation. From unique accents to entertaining cultural variances, depicted in this video brings a delightful blend of comedy and insights into different ways of life. Let's dive in. Share your anecdotes with us by leaving a comment. Let's lighten the mood with some laughter. Don't forget to click the like and subscribe button. Good people enjoy, and I thank you. Ubeke izinqe zakho phezu kwedesk lami ngibeka ukudla lana mani. Uzosiphathisa ngebody cancer. Uthe phuma la. Phuma mani. Awusasubhephi wena kumina ukwazi lokho yezwa My brother phone. Ngisomfuna kanjani? You see the woman I'm with here right now? She wants a man, my brother. Do you think you can talk to her nicely? Because this one is not serious. I'm sure I want Amasimba. I make people leave Amasimba for good. Come here, my sister. What's your name? I want you to talk to him. What's your name? I'm Lebu. Wadlala ngendoda eright ngoba ufuna indoda ephila impilo eright manje awusekho right usufuna indoda eright uyazibona ukuthi ekhanda ukho right. I'm here with my boyfriend. Who's my boyfriend? Hey guys, I'm chilling with my boyfriend. Found. With your own disability, you are disabled for cheating on me. What the hell are you? Can't disability and then I'll make a disability. That means I would disabled. I've been respecting you. It's almost a year now. But you have all denzela wona ngo umnqundu undenza umuntu thathu yo maphu ufuna yo makhona umnqundu jonga wena Hamba naye manje. Uthatha yena. Thathe-ke. I didn't see to touch it. Kodwa nje masukhulele ingane yesithathu kuyaphezulu asikho lesidingo sokuthi otetele esibhedlela usuyayazi iprocedure mos ukuthi nje ngoba neyithanda imoto ayikhama ntombazane nyanyanyisa kodwa ayisuka hayi bekho abantu esiyobakhokhela ngokuthi bathandana nathi abasiyeke angimfuni umuntu ongifuna imali angithandi nemali Kuyeke ukuthi ayiceli kwena wethu icela kwabaningi mara nabelungini into enithatha serious kini lokhu umdlalo nje uyabona ke la eSouth Africa ukhoko lo msangano something is on fire uma ishaso siba simema fastereni sithi kodwa simkhuzele umuntu ukuthi amiyekele azi umntana kaThusini enesazana sonke siyazi ukuthi buya kabani like me uzokuthiwa uthuse nguphi kanti umfazi uzwe lo munye athi ntombi
ethusini uyabona lo mawujika and njalo kunalabo bhuti abanamagama wasemamuvini yabona mawujika ngakabhuti Rambo ya bese uthena kancane la ngakhabo Steven Seagal ya la kubhuti Van Damme yabona khabo bhuti Van Damme la ikhoneni ya bahlala lapho ke kathusini bathi ushaya umntana thusini lo muntu lo ayidizizwana bese ke bathi vele bamshaya lightning uzomunya athi mara mfazi bashayine ngezandla bathi asithuli izazishaya ithini uzoqhwa izandla ayidizizwana mos ahlali thina eSouth Africa asiwenzi lo msangano lo wenzayo mara udingine ngoba ngene understand right. Bester. When did you find him? We find him, we sent to prison for life. Okay. We find Bester, prison for life and 75 years. Yeah, Hey, he's not make sure. Rule number 1. Umele ube sober. Yini? Sahlanya kanti. Enhla kahle kahle wena. Ufuna ukukhanda buka or ufuna ukuba i-drinking master. Ukhetha yiphi? Yeah? Choose between the two. Yafo tsakufoko lamaxhasalanyana wakho ayoxhasa totla speed ko ufuna imali ufuna nemakhulu span hayi amdoko la amabela sohliwe alright sishuva ngolani ngakho bhala umbathalala umshayele round more. We have spoken with the union. One thing that we have agreed upon with the unions. Hello Bongi lo. Yebo. Hamba kancane. Sondela wena mfana. Sondela mbamba. Sondeza ngalana. Webongi. Yebo. Wemazi uyanda uyamazi mfana uthi uanda. Ayanda. Wake. Khuluma wena. Khuluma. Mina ma. Ayanda sibe. Waba sibonga. Awusho uthi wamtshali. Usamela nama ukuthi wamtshali pho. Wamtshali. Pho indaba uma. Ayanda mtshali. Nangikhuluma khona nangima ukuthi wasibiya. Na bengithushwa la kwasibiya mazi usebenza la kumina. Usebenza kuwena? Yebo. Uyabona lento futhi basenze gagasini futhi lapha. Niqambela namanga nithi nisebenza gagasini. Sisebenza khona vele. Nangu nje uma mncane kuseukuthi nisebenza kuyena. Phela mesuka khona. Kuye beyitoko lapha egagasini. Phela ngoba kusho lento ingane ifundiswa yini le untshontsho. Lo simbambile la kakulwethu. Untshontshe lo la kakulwethu. Hawu. Siyambopha manje uthi asifanele mamkhulu wakhe. Hawu uNkulunkulu wami. Hayi indaba uNkulunkulu la shothi nihlangene naye. Ngoba nawe uthi usebenza ke yena uthi usebenza egagasini. Kodwa weba la ulwethu lesenza khona mina. Lalela webaba lalela mina ngiyathuka. Ayikho into engizoyilalela, ayikho into engizoyilalela kuwena. Phela manje ulwa. Ngeke ngizwe nga ukuthi wena khona uzwe ngathula. By leaving a comment. Let's lighten the mood with some laughter. Umama ozalisela, umama osela. Good people enjoy, and I thank you. Usebenza kumina uzala udadewethu lo mfana. Phila ncane. Awusho ukuthi unyoko lo futhi simfonela wena. Nangethu uzala udadewabo. Nangethu uzala udadewabo. Hey mama sondeza ngala. Futhi ngizoza khosi lapha. Wena Silva lo cingo usuphuma wakhe. Uma wakhe washona uhlala nabanye odadewe ababaka mawakhe. Wema. Yebo. Ushona ubulawa bani? Ubani? Ubulawa bani unina? Akabulawanga umuntu. Wayeshonela. Phela wayebula yena. Uthanda kwakhe. Angavikeke. Hey!